Fundeni izwi. Sotholile. Qala laphana funda uverses number izenzo kuqala. Funda uverses number 31. Wathi sebekhulekile kwazanyazanyiswa indawo lapho belithele khona. Bagcwaliswa bonke umoya ogcwele. Bakhuluma izwi kaNkulunkulu ngesibindi. Somebody say amen. Read it again. Wathi sebekhulekile kwazanyazanyiswa indawo lapho belithele khona. Bagcwaliswa bonke umoya ogcwele. Bakhuluma izwi kaNkulunkulu ngesibindi. Ashon sonke sithi amen. Kwathi sebethandazile lithi iBhayibheli ke bonke base bayagcwaliswa ngamandla kaMoya Ngcwele. But there's something that enziwa uNkulunkulu aphaya. Lithi bonke bagcwaliswa ngamandla kaMoya Ngcwele base bekhuluma izwi likaNkulunkulu ngesibindi. Ashon song sithi khuluma izwi likaNkulunkulu ngesibindi. Cela ungifundela ke lapha sisike funda khona incwadi yesibili kaTimothy chapter number 1. Sifunde no verses number 7. Ngokuba uNkulunkulu akasiphanga umoya wokugwema. For God has not given us a spirit of fear, yes, Kepha owamandla but of power nowothando and of love nokuziphiza. and of a sound mind. Today bathandekayo, in a preparation la njoba lokusisho bazalwane sekuyisizini esiyibiza prophetically a season year last great revival according to the prophecies. Isizini esikuyona bazalwane bami era owewashi la le prophet sekuyi-season yele mvuselelo enkulu yokugcina. Okwewashi le prophet usikiphi isizini? Okay. Ngokwewashi le insuku zokugcina sekuyisizini yemvuselelo enkulu yokugcina. Ngokwewashi le prophet usikiphi isizini? Sekuyisizini ye last great revival. Somebody say amen. Sekuyisizini ye last great revival according to Wewash. Because there are two great events left, then the church event yokuqala yokugcina onke lamanye asenzekile fulfilled. Event yokugcina esiphila kuyona manje semagcekeni ayo siphila kuyona. Hayi nasemagcekeni siswima kuyo. Event ye last revival la uNkulunkulu ezomanifesta khona. Inkazimulo yokugcina. Inkazimulo yendlu yokugcina yoba nkulu yokuqala. So i-prophet emele ukufulfilleka igcwaliseke i-prophet on the manifestation of glory, especially the last move of glory. So siphila ke esikhathini la umoya ngcwele ke ebusy ke ephehla ivuselelo enkulu yokugcina ebandleni. Mhlawumbe bathandekayo asichaze ukuthi focus for now kade lokho baseqaleni vele. Attention nje ibingebandla ukuthi ubungabuki wena abantu abaningi bayibuka lento ngokuthi bayizakhulunywa kakhulu ngepolitiki akakazishintshe ifocus kubasebandleni. Ibandla libe i-target from early church from Genesis. Okay, cela ukubayeka cela ukuyiqala lawo from book of Acts. After nje indaba yokwehla kaMoya Ngcwele uJesu eshiya uMoya Ngcwele nebandla icamera ayibanga saphinda akazi iphinde isuke ebandleni. Ibandla belokhu lilandela ukuba li-destroy. Noma isystem ibeyisebenzisa awafani
qala bekuphunywa babanjwe babulawe baboshwe baqhunywa amakhanda and stuff, but wa-upgrade usathane wabona ukuthi le nto yokunquma amakhanda bayanda still, asethi akushintshe isystem asilwe nabo spiritual. So when ikhanda wesikhathi usemathubeni kungenzeka ikhanda lakho lingayona, kodwa makudilwa nawe kudilwe no-spiritual life wakho kakhulu more than your physical body, because usathane wadiscovered masibabamba physical laba bantu bavele bande. Ilwane lezi zivele zithi uJesu uyinkosi siyihengile, sithi silayitha umlilo ezansi bethe bayede inkosi yami, kwathiwa laba bantu abekho natural. Muzoba attacker natural, you are wasting your energy and time, because babeboshwa bebanjana amabhayibheli abo la bashiswe ngomlilo, babhekiswe phansi ngamakhanda beshiswe emlilweni ethi umlilo uzoqala ekhanda. Isigwebo mase sikhishiwe kuthiwa you are too late, ngangcono usongisile emlilweni ngoba uJesu uyinkosi. Yabona history beshawa bekhishwa amehlo benqunywa amakhanda bephoswe emadramini amafutha. There's so many things eyimess ayenziwe ebandleni, but lokho kwangabaqeda kwathi bona nithulele bazalwane. Nicabanga ukuthi yanqanyulwa yini kanti le yanto? Yanqanyulwa ngoba hawo kwafa lo yaba no kwashintshwa ama systems in the spirit. And devil discovered yasithini lento ayisebenzele ibandla landa enkathi inhlupheko yanda banda more. Wasathiwa no, let us change the system. The system that we may use so isebenza manje ayisezokubathinta ngesandla. Bakhona basabanja basashawa namanje. Kodwa singabathinti ngesandla. Asiba attack spiritual. Because uma physically be free, spiritual be captured. It's where we win. Asibathumbe emoyeni sibakhulule enyameni. So Satan from but for a long time ibandla walifaka ejele spiritual. Saba ngama slaves spiritual kodwa saba free aphandle. So saba nenkululeko kodwa mase kuziwe intweni zakomoya salokha. As a result khunda haya ngangcothi ngisonto ebandleni right yazi. As a result kathi ibandla likhululeke enyameni liboshwe emoyeni kwanqamuka izinto ezisupernatural ebandleni. Ibandla lahlangana njengomphakathi nje kwangaba na move kaNkulunkulu. Wangaphiliswa umuntu ogula wangena egula waze wayikhaya egula. Kwanqamuka iprofeti kwanqamuka ama gift kaMoya Engcwele. Isonto laphenduka laba yisonto. Ibandla laba yisonto. Lakhonza nje laphuma no prophecies nothing. A manifestation of power, manifestation of glory, the move of God yanqamuka. Kodwa bahamba ngeimoto abantu. Enkathi bethola freedom enyameni ba captureishwa spiritual. Kodwa namhlanje ngicotshiwe. Namhlanje isandla senkosi siphekwa. Umuntu akaphica uphekwe ekhanda lami namhlanje. We are going to do an exchange. Actually not an exchange. We are going to maintain. Bese sivula amatilonga komoya. Siyokhipha umuntu wethu wangaphakathi entilongweni. Because in the latter days I will pour out my spirit upon all flesh. Your sons and daughters shall prophesy. That is a freedom of the spirit. Somebody say freedom of the spirit. Kuluman pele, shall freedom of the spirit. Yile masaka abantu bathola liberation. Ba celebrating kululeko. 20 bani yaqala ngo 1994. Yes, from 1994 ba celebrating kululeko. Yeah. From apartheid regime. But here comes the story. Makuziwa kwelika moya still abantu basekusekuthunjweni futhi. But season has come and I'm trying to push you. Bazalwane ngizakududulele ukuthi ni understand. But time has come. Somebody say time has come. A great revival into ezoyenza ke izovula amatilonga komoya. Yazi ngangcono khona bafowethu la. Yabona at least I've got two brothers in the house. Ngikhona nibazalwane. A great revival izovula itilongo la komoya. Ukuze abazalwane spiritual move, spiritual liberty. Inkohla ngikhona nibathandakala. Inkululeko yebandla kwekamboya. Ifike ngikhona nibazalwane bami. Because ibandla belikhululekile eSouth Africa sakhululeka kodwa spiritual saboshwa. As a result, we are serving God.
under oppression, spiritual oppression. Umcindezela kakahambi. Nikhona nonke enkozweni? Yeah, umcindezela kakahambi. Ibandla still under oppression. We see how it operates. The church is operating under oppression. Uyabona nje ukuthi kubuhlungu. Yonke into ibuhlungu. Siquote ama scriptures our manifest. I once told abazalwane ngathi time has come. La singeze ukuyishumayela khona into engeze ukudemonstratewa. Masithi uJesu uyaphila kuzophila abantu. Hey yazi ngangicotha ngiphume ngibaleke ngiyoshumayela emgwaqeni. Nikhona engibathandekayo. Masithi uJesu uyaphila kuphila abantu. Masithi uJesu uyaphilisa kuphila abantu. Masithi uJesu uyasindisa kusinda abantu. Masithi uJesu uyakhulula kukhulula abantu. Masithi uJesu uyanqoba kunqoba abantu. Somebody say yes. Because we are here, okay. We are here to announce the spiritual liberty. Sizomemezela inkululeko kamoya. Hey, yazi bafowethu kodwa bafowethu. Sizomemezela inkululeko kamoya. Akazohlangane nabantu bequota so many things ofuza ngabe ziyenzeka. Kodwa ubona ziyaquota and akaze sebayibone senze. Even nabashumayela futhi ngeke sikiyeke lokho ba word of mouth. Nabashumayela bathi hey bazalwane. uNkulunkulu. Simazi intombazane ibambe i-microphone ihlebele kusukumisho. Simeke inyawo. Because we are experiencing it's something ukhuluma ngomhlaba wakithi. Kodwa awu manifest. I-challenge practicality. What uhlabelele intombazane? Ithi ihlabelele ingoma intombazane. Umuntu athi sengiphilile, asukume kwishe, athi sengiphilile. Singakayi ezwini. Hey, indlu yonke igcwala intuthu yaloyodwa. Kusho ukuthi lento ikhona iphekwa amakhanda ethu. Lalelani yodwa ngintshele sisuke singa-8 masizwa amandla ayo. Sisuke singa-8 masizwa amandla ayo. Sisuke siwezwa ngempela. Ngoba lento akhuluma ngayo ila iduze kwethu. Kodwa kuzomemezela namhlanje ukuthi inkosi yenkazimulo umnyango kamoya uyavuleka. Somebody say inkululeko kamoya. Shona ukuthi inkululeko kamoya. Ngibona abantu begcwala umgwaqo befuna ukuyolungisela imigwaqo. Ngabona abantu begcwala umgwaqo befuna ukuyofuna ugesi. Ngabona abantu begcwala umgwaqo befuna ukulungisela indaba yamanzi. Ngabona abantu begcwala umgwaqo befuna ukushintshela ikhansela. Kodwa thina sizogcwala umgwaqo kwelikamoya. Hallelujah. Sifuna inkululeko kamoya. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Somebody say inkululeko kamoya. Kodwa ngimemeza njengomprofeti namhlanje ukuthi amapilo ayavuleka. Jesus. Siyaphuma. Amapilo kamoya ayavuleka. Jesus. We are going to attain our own freedom. Hey. On freedom. Isarafina. Yati freedom is coming tomorrow. Seat. Freedom is coming now. Somebody say hallelujah. Jesus. We are reclaiming our glory. Ibandla, put. Ibandla akusi into institution. Evamile. It's not just a group of community. No manje uqaba lomphakathi olihlanganele kumsonto uJesu. Church is a miracle. There's no amen in this house. Church is a miracle. One of the painful things that I'm going to preach. Listen, this thing I'm going to announce it because the Spirit of the Lord
welela kimi ekhaya. One of the painful things esi-experience-ayo esi-experiencing ucindezelo lukamoya, where we serve God onamandla kodwa amandla akhe angabonakali. Bantwana benkosi, I'm telling you, when we chat lezi zinto oyithandazela noyifunayo na yonke lento ocabanga ukuthi ayenzeke impilo yakhe iyona ebuhlungu, kodwa ebuhlungu kunakhulu nakho konke ukuthi ibandla libe setilongweni likamoya. Uma ungayazi lonto kwakhala indoda, ufika uGideon uhleli ngaphansi konwele lapha kwiden, uzama ukufihla ukolweni ukugcina nje ngoba amaMidian afika amosha. Othi ingilosi mayifika naqhawe namandla, yathi nesibingelo wrong. Ayi kodwa namhlanje ngathi kuzovuka abantu abazosho njalo. Wathi mana baba, wathi qhawe namandla, wathi hey ngiyabonga baba ngemotivation yakho. Thank you ngemotivation yakho. Isibingelelo ngathi usho kumuntu wrong. Wathi hey usho ngani? Wathi mana uma uthi qhawe namandla uNkulunkulu nawe. Uthi mana akasongicela ukubuza imibuzo. Mana la sikhulu. Ziphi imangaliso esazizwa ngaloNkulunkulu esenza ngobaba? Uma uNkulunkulu enathi yonke le mesipho usehlela kanjani? Wathi hey, yathi ingilosi hey khahla, lalela khawula namandla, hamba ngalamandla nawo uyosindisa kodwa likhona limathana uyisha, hamba ngalamandla nawo. Wayisethi uGideon mana-ke umuntu angihambe ngalamandla ngoba ngike ngawazama before ngawabona ayahluleka, kodwa uma kusho wena kumana ngicela ngiyabuya ngisaye ekhaya ngilinda la. Ukhona abantu abangadlalanga ngemovie, wathi ngiyabuya ngekhaya ngilinda la ngiyabuya. Wahamba waye ekhaya, wafika wathatha umhlatshelo, wenza umhlatshelo, wathi ngiyabuya ngilinda ungahambi. Wafika wahlaba umhlatshelo, wathatha iqebelengwane walenza waqova, yamlinda into yasezulwini. Wabuya nayo wayibeka edwaleni. Uthe mayisabuya nayo wathi uyibeke pheko edwala lonto mntanami, wayibeka pheko edwala. Lithi iBhayibheli mayisebekile phakade behlomlane ezulwini, kodwa ngithuleleni maphakathi wathi umhlatshelo, wathi lomfana ngiyaqala-ke le encounter bese uNkulunkulu lapho ekhuluma nami uyaphila. Wayisethi mana-ke kokugcina ngoba amaMidian labo ngodila nawo la ngifuna ukuyochance mana kokugcina-ke. Uma ngampela wacela wathi ngiyacela ungibekezelele, ngicela ungidemonstrate lokugcina ngoba it's all about demonstration. I-gospel yethu iyahlupha mina ngena demonstration. It's all about demonstration. Wayesethi baba ngicela ungidemonstrate lokugcina ngiyabuya, ngicela ungenzela kanjena, ngizobeka lobu boya la, ngizobeka nabo uboya ucotton, ngicela ukubeka la. Lingani kungekho ngishamazo, kodwa ngicela ukuthi lo cotton mangibuya ngufike umanzi de libalele, lingakaze line, kungakaze kuphume ngisho imvula. Wathi ngizobeka nawo ubhotini la, ngicela ukufika umanzi de kunganethiswanga, ngicela ukotini umentiswa nguwe, ungamentiswa imvula ngoba this time siyibonile izinto zemvelo azisebenzelanga. Sicela imvula evele ezulwini imantise lokoti namhlanje nje umemezela imvula yasezulwini wena usamanda. Somebody say power, somebody say spiritual freedom. Oh, wathi lokoti na ube manzi mayifika libalele kuthiwa ngapha kaZulu lishaya inyoka khala ihlonono ibalele yashisa. Wasethi safuna ukucheck ukoti zonke into ezingapha zomile sezizadry ngisho nezihlahla ziswabele. Wathi mina nginandaba nezihlahla ukoti. Uma efika ukoti mawubamba umanzi te wathi uyawukhama uphuma amanzi kodwa libe libalele.
wathi yabona ke ngazuthi ngizoya kuyo amaMidian mangiphuma kulonkulunkulu wasethi kodwa mangaki yabona ke manje wathi sengiyacela kokugcina nci wathi sengicela ke manje ungenzela kanje ngicela line kugcwala amazolo all over lo kotini ngizowubeka emvuleni ngiyabona ngizowubeka emvuleni bafuna line kodwa wona wadwa uma ngabe ngiyafika kuwo awuthelwanga imvula kodwa ngithulele embathandekayo kodwa wona wadwa awuthelanga imvula wathi uJehova usengqondeni uma hamba lahlanganisa izulu kwakhona khona lokho nje ukuthi kuzoba namazolo nemvula ne-instruction kaGideon kukodwa lokho lelo iBhayibheli lahlanganisa kwagcwala amazolo zonke izinto zayintanta emazolweni zimanzi wayeseyaqodile uma efika kukotini awubamba wena wedwa womile somebody say yeah. Ngazuthi uGideon, are you able to protect me? I'm checking, are you able to protect me? Mangifika kumaMidian ephethe imithi noNkulunkulu bakhona. Ngingena phakathi kwabo. Ngisarando umthakathi nga. Ngisarando umcibisholo ka. Nimphoselwe izinto ngala. Kodwa mina ngitholakala. Ngingena ngishidothe ngitholakala ngomile. Kulesi sizukulwane uNkulunkulu azosivusa. Sizobuza impisi sihlasela. Isibishaya kodwa batholakale. What is raising a generation? Wawubamba uKoti noMolo wasethi baba kube umuntu uyamthawula uNkulunkulu lapha ngiyathanda. Thank you so much. Wathi amaMidian angakuphi? Wathi sengiright. Bafowethu ngicela singanele ngaka demonstrate. Yasi wathi amphume ngihambe manje. Ngicela singaphole ngademonstrateile. Lalala batala bakho ngicela singalala umphongo engaka demonstrate amandla. Batala bakhosi akaba singaphumuli sisahlabelela nje abantu bedla ama-chappies asikaphumuli sisahlabelela abantu bedla WhatsApp badlala WhatsApp sidumisa asikaphumuli mxolelane. Kukhona into efaniwe nje kayo. Angiyilwi ngiyashumayela. Kahle kahle. I-order of service. Any minister osuke in charge. Administration noma kuthiwa yiphi. uNkulunkulu umnikeza that authority. Yokuthi alikhipha ama-instructions abazalwane what to do maqondana nenkonzo ayenzayo. Let's take for instance nangu ntotana ukwenza isithathu somnikelo seningasuku nizonikela and then we take instructions go seningenza ukuthi then we take instructions go cela qala banga yabo usebenzisa delegated authority qala banga la then we move cela bahlale phansi abangami sekusuma banga. It is the nature kuyimvelo kaNkulunkulu nokuhleleka any person here kule podium aboleke uNkulunkulu i-authority. Nisekozwe. So noma kuthiwa yini osokuyenza either welcoming warawara day general then we jump to njalo nokuworship stuff. Masifika labazana siphamisana izandla. It is the order. Then we lift our hands. Alikho icala. Then we lift our hands. Let's stand on our feet and worship the Lord. It's the order. Any minister who stands here, uNkulunkulu umnikeza a certain portion of authority. Ukuze akwazi ukuconduct inkonzo kaNkulunkulu ngendlela ehlelekile. But the time is coming. Sazobuya kwenzeka. The time is coming. Last ngeke ukhipha ama-instructions khona. Ama-instructions azokhishwa inkonzo. Ngalesikhathi sithi obayede enkosi singashonga ukuthi umuntu akasukuma akalale ngesisi. Singashonga ukuthi umuntu akalale ngesisi phansi. Singashonga kodwa inkonzo yona yodwa ekade uyehla ngamandla ekhipha ama-instructions phakathi kwabantu.
time is coming la sothi sikhonza khona abantu benza izinto ey'ngafani. Ngishomayo izinto endala kunani wathi ngiphinde kodwa ngizozama. Time is coming la sothi sikhonza khona abantu benza into engafani ngoba i-instruction ayiphumi kwi-minister. Uthi umoya engcwele ehleba lokhu kulo ebehlaba lokhu kulo ebehleba kulokhu ebehleba lokhu ebehleba lokhu kungekho umuntu othe do what kodwa umoya engcwele ehamba phakathi kwabantu ebatshela. Ingakho sothi sikhonza abanye babe begijima begcwala indlu yonke abanye begquma abanye behleka abanye nithuleleni because ibandla liyaphuma etilongweni likamoya. Shona thani siyaphuma etilongweni likamoya. Njalo kade sethembe ningalimali. Ngakhohlwa iorder yalezi zinto still working. Angakho ngizama ukuqala ngichaze ngoba ngishumo somuntu omdala ungacabathi ngibana e-system no listen. Njalo besithembele ukuthi masizoba nezinkonzo sizokhipha nama poster nama advert. Sizokhipha ibhizi. Don't worry. It's part of administration. I also do it. We depend on push. Status wherever. Uma ngibona Instagram. Bona ke. Ngizokwenza isitayile esisha namhlanje. Ha. Ngiqala. Bona indawo isigameko. Kuna indawo yakhe isigameko sobe sila. Athi ha ngiyayithanda lesigameko. We see. Pushing. People are pushing. Asizukuyiyeka lo nto. Ngoba iyona ndlela esisiza ngayo i-administration. We are pushing our own agenda. But time is coming. Yazi ukuthi angiphume ngejubane ngihambe la endlini. Time is coming. La khona bazalwane sizosho kanye. Awukodwa kwenza ukuthi sizosho kanye ukuthi ikuphi open sila i-City Hall ngomhla ka-23 kodwa khona ngo-24 sila i-City Hall sizosho kanye uqhamuka amabhasi eNorth nase-South. Bathembana abantu bazozwana yini ukuthi uNkulunkulu wehlelo seThekwini nithuleleni baphandekayo. Unedala lokho uNkulunkulu esimshumayelayo uyademonstrate amandla ngoba uma manje angademonstrate abantu baphelelwa yi-appetite yokufuna uThixo wethu. So, season is good. That's I'm trying to interpret season. I don't know right. Kodwa yazi ngisizwe yini? Yanisizwa yini? Sizwe ukuthi angishumayela intshumayelo. Lethe ngishumayela manje ngane nasemgaqweni. Ngiyifuzwe lokho. Manje ngangizwa bazongizwa lapho abanye bazongizwa. Ngoba ngizophinde yona lethe ngishumayela. Angisengimdala ngisengishumela isizwe. Sashumayela. Angithiki la phi. Esengayishaya le. Bazongibamba ukuthi into eyingane leyo sayifuna ukuyiprove. Asishumayela i-transformation thina. Asashumayela i-fame. Asashumayela ukuthi trust yagadla. Eshumayela into ezokutransforma. We want to see you changed. Mongakashintshi siphinda into eyodwa uzoshintsha. Alright, yekani uzose ngikhulumisele nakho ukukhuluma. Listen. We are pushing, we are trying to interpret times. And sikhuluma ngama whereabout ebandla in the spirit. Because God wants to see church literally breakthrough spiritually. Because the biggest breakthrough is not a celebrator for the rest of our lives. It's a spiritual breakthrough. Anomshuthi language yami ibe kanjani indlela ngibeka kwamenweni kunembuzo kithi. Enye into esingayi-celebrate for the rest of our lives is spiritual breakthrough. Enkathi ibandla lifinyelela ekukhululweni umoya. But any freedom, any breakthrough ongayithola usesejele spiritual. Akabi freedoms. Usho wathi bazalana ngazi izinto ziyaqhuma. Ngimangala kabi manje. Ngithi ngifika ngala ngivule kumnyango. Angeke khona.
Uma lo mnyango umnyango kuphela wama-resources usavaliwe okwa-spiritual, usakweneta kodwa ukuvuleka komnyango still. Ungawuyeki wama-resources uyadingeka. Kodwa-ke bonga enkosini ukuthi wavuleka wama-resources. Baba, senginokha nasemnyangeni kamoya la. Senzele singabi nama-top businessmen. Usilimazile lokho in the church. I-history iyasinqabela ukuthi siphinde sivume kule generation yethu ukuthi sibe nama-top business people, bazalwane bami, abangekho spiritual fit. Damage eyenzeke ibe nkulu. We cannot afford kuba nabantu abanemali eningi baba noNkulunkulu omncane. Lalelani bantwana bami, sizoyinqaba ngegama likaJesu ukuthi kube ne-exchange. Uvuthe ungakabunayo imali, ube nemali ube yi-12. Asifuni ukuba ziphukuphuku. Ngiyaphinda ngithi ngifuna sibe ziphukuphuku. Asathana thatha naye ama-resources unika imali mina. Ubona ukuthi kusashintshelana la. Wathatha i-spiritual level sami wanginika i-financial level. Wasethi ngoba sizingane sijobuliswa ama-toys. Sibe siluza into ene-quality nene-value. Ngoba spiritual mawudropha uphakama financial uyadropha. Is equal to risk and death. Ngizonifundisa ngelanga la esontweni ngishumayeze ukuthi how to live holy life in the land of Canaan. How to maintain your spiritual life in the land of Canaan. Ukuze ungathi uma ungena eCanaan ku-exchange uthi udla ama-grapes noju kodwa bekuhamba umuntu wakho wangaphakathi. Twasamgcina mhla esa-applyela umsebenzi. Athi uNkulunkulu hawu ningcono nina mgcina esontweni mina ngamgcina in the spirit. Nina nikhala ukuthi esontweni akasafiki. Mina ngithi akasekho in the spirit. U-Adam ngiyambiza. Akasaveli nakuvela akasathandazi ngamgcina esa-applya. Ukuzila ukudla wagcina esa-applyela umsebenzi efastelele yapost. Wayithola i-promotion. Ngamgcina ngalolo langa. Somebody say hallelujah. We cannot afford anymore. Uthi phinde sibe nama-graduates. Sibe nama-celebrities. Apholile spiritual. Because they use their influence to destroy the kingdom. I wish the whole world is listening to me. We cannot afford. We are not here to make dancers. We are here to raise soldiers in the spirit. Abantu abazogqoka i-camouflage. We are not going to Canaan to die there. We are going there to possess the land, not to die in the land, to possess it. But it must get a lot of dominion. But believe me, you Canaanites are still there. Canaanites are still there. So you need to be strong in the spirit. So lento kuma ithandisila. Lento to Satane attack is spiritual. Abophi ibandla spiritual. I've been preaching this. I've been preaching this. Subject in a part la ethi even uNkulunkulu esekukhuphulele emshadweni. Awuyoshadela ukuba umem la ongathandazi. Ngoba nina naye fana wazi mayo uNkulunkulu mekubusisa manje ngomshado ukubusisa ngesikhathi samajaha. Usathi lokho entertainana ukuthi usunomuntu angase kunaye sengize ngamthola umuntu. Nonsense. Nonsense. Umuntu wane. Yona nto ongayicelebrate ukuthi uthola umuntu. Uzosacrifice uJesu. Uphole emoyeni. Kwale ngane yayivutha ingakashadi yashada isidwalf. Hey lalelani ukuthi nina wona amashinga mina ngathandaza umthandazo mhlawumbe wona awuba desperate ngathandaza umthandazo kaJesu kungcono ungashadi mawuthi ngiyofela khona ngoba ngifuna ufela kuwe mina ngifuna ufela emshadweni. Ngathi better for me. Ahlala ngiyinsizwa nje ngeke ngibe uPaul.
Those are things that we need to teach you. Sinifundise because isizini esikuyo sikwisizini yemove. Lalani aningizwanga la ekhaya nani research ngathi umuntu ozobe egijima kancane kwilela revival umuntu ozobe ehamba ngespeed esiphansi umuntu ozobe ehamba ngo120 uyena umuntu kuphela ulalani umuntu ozobe ehamba ngespeed esiphansi lo lala asina 40 la asina 60 la asina slow lane la wonke umuntu ozobe ehamba ngespeed esincane uzobe engahamba ngo120 140 kuthiwa ke lowo umuntu oslow in the spirit but abantu bazoqala from 280 300 kodwa nithuleleni bazalwa abanye bazobe egijima ngama200 abanye befaka ama-KM bathuleleni bathandeka beshawa KM no rush lele phansi besihlabe sonke ispeed phansi nithuleleni so that in journey the 100 kilometers siyenze in a space of 30 minutes noma 20 minutes noma 15 minutes sesoqedile 100 km ngoba uyaphuthuma uJesu uyabuya insuku zamajaha insuku zokuphuthuma ethi noma shada kodwa gijima ethi noma promoter kodwa gijima ethi noma udla kodwa gijima. Somebody say yeah, somebody say hallelujah. Don't load the pace. Lo mama lo mfana ushonelwa ingane. Uthatha ingane uyibeke ekamereni lomprofeti. Nayi area abantu abangayazi. Abazangayinaka la. Uma baza bayibo. Lo mama uthi ke biza la kwizi 70 yakhe uthe oza la khehla. Ngicela ungithatha ngenqola. Number 1 uzoya la kusho mina khona. Usethe senze kanjena akhehle ngathi singaqabana endleleni. Ngicela udrive lenqola ngespeed esiphezulu. Wayisethi lo mama ungasehlisi ispeed kuze kusho mina. What? Don't load the speed unless I tell you. Kusho inqondo ukuthi mfana wami press. Ngifuna kushunqe into. Ngoba isimo siyaphuphuma. Ngoba isimo siyaphuphuma. Ingane yami phezulu labiyafa. Ingane yami file phezulu. Isimo siyaphuphuma. So mfana wami you cannot awukwazi ukuslow down. Isimo siyaphuphuma. Isimo siyaphuphuma. Awukwazi ukwehlisa speed. Press. Drive in a high speed unless I tell you. Leli Bible ngendlela wayigijima ngayo. uElisha wambona uEliya wambona ephezulu entabeni. Wathi alala. Uhamba kwakhe ngathi umshune emekazi ngendlela beza. Wayesethi ayi kodwa leya speed akusona lesi sinomali. Wayesethi hayi isimo sakhe asikho right. Ke hazi gijima uyomhlangabeza umbuzo ukuthi uright yini. Ngoba fanele ubonakaluza. Uyabona uSathana ngakwazi ukusicontainer manje yazi angazi awekho amanzi akhona ukuthi angenithele ngawo. uSathana ngeke akwazi ukusicontainer manje. Uzosibona siza lapha. Athi uyabonaka laba this time sike sahlangana nabo kodwa namhlanje babonakala beza. Akunandaba uSathana ushaye ngani kodwa uzobala ngendlela obuya ngayo. Akunandaba uSathana ukudiscourage ngani kodwa uzobonakala uza. It is no longer time for game. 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 So this is the great season of revival. These things I'm telling you, these are things uNkulunkulu haya plan uzenza. In other parts of the world, uNkulunkulu has started. And the move is very on. I make it far from another part of that. Some of our believers, they are beginning to experience a divine encounter. Neti interpretation abakabinayo ukuthi yini lehle. Kodwa khonto emehle lakho. I was in prayer and the Lord said to me, son, I'm beginning something new. But I know you taught me what time is now. I'm going to move. Then the Spirit of the Lord said to me, please alert the church. Tell him and follow my signals. That's why listen to his prophets.
Abanye abantu baletha intshumayelo, abanye abantu aba-introduce ama-seasons. Yadala lento. Wathi ngiyiphinde kodwa kulungile indala kodwa ayisekusosuzana ayikhamera. Ngithi abanye abantu baletha intshumayelo, abanye bale-introduce ama-seasons. Khona umuntu uma ekhuluma aku-align isikhathi, okay. Maningezwanga lawo bantu lo mgejo. It is the plan and the divine system kaNkulunkulu ithi I will send prophets phakathi kwenu. They will tell you ukuthi yini engifuna. Ingakho kukholwani uNkulunkulu niyawuqiniswa. Nikholwa abaprofeti hayi nibawishile. Lithi kholwani bathunywe uNkulunkulu to you. Receive them as prophets. At least to worship them. Kholwani uNkulunkulu bathumile and listen to their message. Usethi ke niyophumelela. So we are busy siphila in the world. Siphila emhlabeni we-revival. Uyawusho ngithanda umhlaba we-revival. One of the things that the revival will do better ukuba lilethe lethu to freedom of the spirit. Ukhululwa abazalwane, khishwa abazalwane etilongweni likamoya. Asizoba nama-slaves in the spirit. Ubani lo kade akuthandazela? Time has come. You will pray non-stop. Njengamanje usanqena ukuthandaza. Isikhathi sesisondele uzonqena ukuyeka. Oh my God, oh my God, oh my God. Ngiyakutshela. Ukuthi phana ube careful. Ngoba into yasezulwini ingakuhlalisa entabeni, ikuhlalisa emthandazweni. Uze uyeke nezinto eziningi ngabo ezibaleke ngabe uyazenza. Kuze kuhambe ngisho nesikhathi. Ube careful. Ngoba lento iphumile manje, iphumile. Idedeliwe ezulwini. Izobabamba abantu. Ya, wena akaze umuzwa uNkulunkulu ukuthi uhleli kwisitatu uyifundela iBhayibheli nje akusonge mfana amaze akufaka ngaphansi kwetafula lapha. Ungekho umuntu endlini ubanjwa nje imbalo yodwa nje. Akusonge ngescript uNkulunkulu osifundayo akushobe ngaphansi kwetafula. Ukukhala uphuma amathe uwedwa. Uvuka uyisula amathe uqhubeka ufunda. You will have an encounter. When uzohlangana ne-encounter. Athi ngikuthola abazalwane ngizokushumayela nabo. Uzohlangana ne-encounter wena. When uzoba ne-encounter. Ngoba enye ama-weak points akho into enze ngathi weak, i-encounter akazohlangane nento. Awuzoshaya umbani. I-lightning akaze kushaya. Mika kushaya kahle. Yaphela yonke lento hlala uthi mina ngeke umuntu nami iyahluleka. Uyoyeka ukuworship uhluleke uweshupa. All these things you'll think of power. So we are living in times of revival. But God is about to use men and women. So those are two great events. Some about to of one another. Those are only two great events. This event is on. That event of revival. A season of revival. Church shall revive. Jesus is coming back. Ubuyela ibandla glorious. Ubuyela ibandla elivutha. Ubuyela ibandla spirit filled. Akaselo mzala. Akabuyela lapha. Just akabuyela lapha bantwana of South Africa no. Ubuyela ibandla spirit filled. Ibandla elivutha. So Holy Spirit is busy doing that. Anahando kamba silando shimando krabo sababa. I will come back church and I will tell you the spirit of God is sweeping. Yangihlebele. Ulalana amanye ama systems okuqinisa ibandla libe yinje ama-trials and persecution inhlupho. Esinhlupho odlule kuzona beyizo. Ubu weak for the move. Uzophathwa amajakaba wena. We lazy revival. Efana ukhaya. The courage ngoba uma enhluphekweni ukukhandwa nekhareti. Ayikho into ethobisana nje nenhlupheko. Inhlupheko ikuthobisa. Angisho ungakunamali, ngisho mina intshushiso. Any attack, any test, any tribulation. Inhlupho wenza
Ngakho bafowethu ngiyacela akungabikho umuntu ombambelayo manje. Ngoba abanye bakudayisa, abanye bakurejecta, abanye bakushaya cold shoulder. Namhlanje ubabambela kanti kwakuyiplan kaNkulunkulu ukuthi ubhindiwe. Sometimes when God builds your character, uzokwenza abantu la ulindele isupport khona ingaqhamuki. Umuntu angakuningi sho 5 rand kodwa asikahle unawo kanti uNkulunkulu usafukhanda wena. It's not about that person. God is building you. Futhi uma engakunika u5 rand uzophazamisa isystem. Ngeke ufunde. Ungabi negrudge. Ungathi uma kangikhulisanga, ungathi umzala kangikhulisanga. Ukuba wakhuliswa kahle wena, mhlawumbe ngaba uyona into yona. Xolela ngisho umama, xolela ngisho ubaba wakiyeka wangakondla. Xolela ngisho ubaba okuthole namhlanje. Ngoba wabuild a certain character in you. Into engakulimaza nje kuphela ukuthi ipast yakho iphenduke ibe yimkhonto yokungapholi, ibe umkhonto yeanger, ibe imkhonto yeunforgiveness. Lonto ke ingakudestroy. Kodwa ungasusebenzisa ipast yakho ukubuilda uthi uNkulunkulu ngiyabonga kukhonto ongifundisa yona. uJoseph wagcina kubo esemncane eseyiteenager, waze wabona abafowabo nobobo wakhe esewubaba esemdala eseganiwe eseneyingane. Efakwa abafowabo. Kodwa umzwana mayiseqeda indaba sesivala isitori. Uthi bafowethu musana ukhala. Kwangenina kwakuNkulunkulu. Ngoba ukuba ningidayisanga ngaba ngiyokho la. Into nayenza yangconywa ngisho ezulwini. Nangidayisa kahle. Bona namhlanje kuyipremier. Ubupremier bakhe befanele kuzalwe ukudayiswa abafowabo. Ezinye izinto ayizokwehlela kanti uNkulunkulu ufuna ukukhiphela somewhere. Ungabi grudge. Let it go. Umuntu 10 rand lo athi anginawo ngiki usukumbambela. Ucela anginike ukumbambela. Usibahambe bonke kwiside yakho kodwa ukwazi ngamna 10 rand. Bawukho. Baphume bahambe. Enkathi usithele ngale ungazothola ngithola. Athi bengancisha. Omeni bathi cha uJesu wami. Yazi ngisamthola ngoba bengazi khona u10 ongaqathakela la khona o5 ababili engibabona la esikhwameni othi uyazama ukufonela voicemail athi no uNkulunkulu yazi ngenzelani angifuni athole musa wamuntu ngifuna ukumakha wenze njani ma usizo ungalithola indawo kodwa kufanele ugcine ufikile ekhaya awucaba ngikhuluma nomuntu wetekisi ukuthi umbone nje drive ukuthi hayi ngeke azafuma ukugibeza mahala lo athi uNkulunkulu cabanga kodwa what's next. God is building your character. Ukhipha kwi-comfort zone because of an assignment. Wena ukuba ubhanana kakhulu ungagive up early ku-ministry. Njoba sima kanje abantwana bami sinikhonza ngokubekezela. Lokhu kubekezela akuphumanga namhlanje. Kuzalwe i-training ethile nendlela ethile uNkulunkulu asikhande ngayo ukuze sifunde ukubekezela every different kind of hlangane nobingelelayo nonke. Omunye akuchizele, omunye akusmayilele, kodwa bonke bathanda. Uma ungakazi uhlanganela leyo nto kwi-training, ubanjwa amajakabe egemini. Siyabona? Ayisiphuma nge-scratch, stress yeah. Sikhishwa ngohlaka, sikhishwa ngaphandle. Ubanjwa amajakabe lokuthi i-training ethila ngayithola. So kwi-revival, God will make other things not easy for you. Uzobeka ama-grades phezulu lapha, ulambe, athi gcuma bani. Uthi uyagcuma kufike, uthi uyagcuma kufike, uthi uyagcuma kufike. Uthi kodwa ngizokwenza njani manje? Uthi uyagcuma kufike. Uthi no, uthi uyagcuma kufike. Athi uNkulunkulu think. Uthatha isihlalo usibeke la athi now we are doing something. We are creating art. Uzufike la. Uthi uyagcuma uthi uyafika esihlalo lesoda sifike. Ucabanga athi uNkulunkulu no, I'm not going to help you. Ayenza ngingaqhambu noyethu ukuthi I'm not going to help you. Ubhanqe ihlalo eziwu2 wawazi ngandi ihlalo ziyakwazi ukubhanqeka kwenza zibe yilada ukube babe wawuthi mawufika uzodecorate abakunika amalada onke ungazi ukuthi ihlalo kanti uyakwazi ukuyibhanqa zibe ndawonye ukwazi ukugibela kuze phezulu kukhona into oyifundisa ungabe bikho kwento oyidingayo enye share okunye ukushoda khona ukushoda kodwa uNkulunkulu ufuna ukufundisa indlela zakhe ukuze uba usomaqhinga mawufika kuministry uzosathana mayivala le ndlela ka ku street ube khona indlela enye ozoyiqhamuka sathi iswe
Babu banana. So in the last revival, sengiqedile in the awuthi ngibuze nizwile kodwa Islam izoshumayela kahle. God must help us. This is one of the greatest seasons esake saba nayo in the history. Akasina. Bazalwane. Wow, first of all, you have to motivate for what good things. Because I'm not motivated. I can't respect this. Realism. Angeze short man clip angiganga amagama. Anginayo ivoice nje yokuwaste. Ngoba le ngivane ngiyisayivele iyasayivela. So I can't spend time. Wait. Ngidlala ngemizwa ama-feelings akho. Wenza ujabule into ngokuthi I have to tell you the truth. Lesizini esikuyo manje, isizini enkulu engeke aba khona emhlabeni. The realm of prosperity is open. Fortunately, we are serving God under the open heaven. Ukubhayiza wegeneration yethu engenza ingcebo. Iminyango yengcebo ivuliwe. Iminyango yekhaya ivuliwe. Iminyango kwamoya ivuliwe. Yithi manje i-defeat singavela kuthina. Three things that can be dangerous to you. Ukuze udelay spiritual breakthrough sakho. One is a spirit of laziness. Spirit of what? Spirit of what? Laziness is not all about ungaqinile. Yazi bakhulunywa nge-laziness abacabanga indlu. They have lalela bani ukukhipha umoya okuvelapha spiritual. You are poor in prayer. You are poor in the study of the word. Izinto eziwukudla nama-minerals and vitamins that can give you muscle. Satan wenza uhambe. Hayi ukuthi ukwenza ungayithandi, ukwenza ukuvelapha uzenze. Khona abantu khona abantu abakuthanda ukuthandaza ukuthi bayavelapha ukwenza. Umuzwa uma ekhuluma ngakho, bazalwane ngiyakuthanda. Umuzwa ngizothanda. Uyamonto lo muntu umthandaza unawo. Ukuthi kuphela yazi baba nawo practical. Isithi asime egatini ka practical. I-theory iningi. Wazi nama 7 ways of prayer, 7 dimensions. Mosuka kule level, there are levels. Angakaze afike naye kuwo. Angilwe bafuthi alikho icala lokushuma lento ongakwazi ufike kuyona ngoba nakho namhlanje ishumala ngezulu nathi azasifike. Kodwa is dangerous. Ukhuluma ngama steps. Ongazami ngisho ukuthatha isonto sakho. So one thing that we need to overcome so that we siphume ukuba ngama-slaves. Number one, let's keep it. Silwe nomoya we-laziness. Somebody says spirit of laziness. Ube benginama-students abhalayo la bezobheka. Spirit of laziness. That's the key thing. That thing is dangerous more than devil. Moya ovelapha spiritual. Moya ngcole magnet. Moya ngcole kwesikhathi is ukhuluma. uNkulunkulu kukhonto something kune dimension afuna ukukunyusela kuyona ongakazi ufike kuyona. Kunezinto ezinye ezihlukile azoyintroduce. Hayi guys, let's put in context. Wonke umuntu ofuna ukubona into ehlukile, konke ehlukile abantu ayenza. Awukwazi ukwenza efanayo every day and expect a different results. Same applies in the spirit. uNkulunkulu kukhona i-dimension azokunyusela kuyona, konke azoyintroduce ezinye engathi ihlukile. Mayifika singathi siyakustress. Kanti hayi ukuthi sikustressa nje. Masikustressa kanjalo uyakhuphuka. Mhlawumbe umuntu obuthandaza ngo-8 ntambama before you go to sleep. Athi moya ngcole ungawuyeki lo ka-8. Kodwa khona engifuna ukuntroduce ngo-2. Yabona ke lo ukuvusa ngaphansi kwengubo neshidi ukwenza ube uncomfortable. Okwazi yonke into oyenza uncomfortable. Oyenza ungabi comfortable uma uyenza ama results akhona unique.
namhlanje yazi khona mayo namhlanje ngathi ngisozi yabona namhlanje inkosi ngizwa ukhalo lami lokomoya ngathi khona abantu abazozama in the spirit. Then you change gears. These young boys, these young boys, base bakajuda, kwakunesiphithiphithi sika Nebuchadnezzar, niyasikhumbula lesi. Nalesi siphithiphithi sika Nebuchadnezzar, endakalo uphupha kathi isithombe lesi, niyasikhumbula. Yelo wababa wafunda enzima. Namkhumbula baba, wathi ngifuna umuntu ozongitshela ngiphupheni. Hayi umuntu ozongichazela iphupho, ngifuna ozongitshela ngiphupheni. Uyabona makufika umuntu emlayo manje yazi ngiphupheni. Athi okay awusho ke phupheni. Athi nca ngitshela wena ngiphupheni. Hayi bo kanti ubani obephupha la? Hayi bephupha mina. Manje uthini uthi shonti ngiphupheni. Kusho ukuthi kofanele uye kule realm ebengikuyo. Babona abafana shothi ngifanele siye kulo yamhlaba bekuwo. Uphuphe nini baba? Hayi lento kade ngibhizi ngi-interviewa le genge yami le. Akulona iphuphe ngiliphuphe nayizolo. Iphupho leka last week sengiza nga-decide sengiza ngakhipha nesigwebo la hayi abahlakaniphile ngiyababulala bonke. Hawu usho baba usho asichazele iphupho leka last week. Should in the spirit fanele hlehle siye ku last week. Sambe siyokucinga sikutime ukuthi uphuphe ngasikhatsini sikufake ngutsheni ke musu uyalala uyaphupha mase sifika kulomhlaba okuwona. Sithi uNkulunkulu awenza ireplay futhi uNkulunkulu fanele ethi replay hlehle kubuyele emuva. Babonke abafana is too much for men. But there are things these young boys abayenza abazalwane abanathisa. Uma indaba isiphumile bathi cela usinike ithuba. I-mistake eyenziwa uNebuchadnezzar eyokuthi anike labafana ithuba. Uyazi lela thuba lifunekelana ukuyoshintsha ama levels. Bathi lento sicela yona le level esikuyo in the spirit ayiboni. Ngoba mase siyaqalaza iphupho ngala simi ngakhona iangle esimi kuyo in the spirit iyasifihlela ukuthi uphupheni kodwa awusinike ithemba. Awusinike ithuba sisafuna ukubuya lemuva siyothandaza sisawuthandaza yena lo kaNkulunkulu kade simthandaza. But indlela esizomthandaza ngayo izohluka. Lithi iBhayibheli ba-implemented a new method abafana. But bafowethu le nto ifuna enye level. Asishintshe indlela yokuthandaza. Asithandaze ekuseni. Sithandaze emini. Sithandaze ntambama. Nakusasa ekuseni. Lalela is not about time, but it's about level. But kada sithandaza kanye ashintsha amagiya bafowethu ngoba into esifunayo ingenhla. Asithandaze ekuseni, asithandaze emini, asithandaze ntambama, asithandaze ekuseni, asithandaze emini, asithandaze ntambama. Engathi benza njalo abanyuka kwelika moya abanyuka base bafika nalapho phupha khona abantu. But no umhlaba la kuphushwa khona. Sasifikile emhlabeni wala kuphushwa khona. Baphendle in the realm of the spirit. But abafana siyawabonga amaphupho kalo, siyalibonga nelikalo. Sigcwele lika Nebuchadnezzar. Lala liphuphe last week. Bamfika kahle uNebuchadnezzar in the spirit. Elele ne-file lakhe lisekhona. But sesifikile la sifuna khona. Uthuleleni. Look in the spirit. Be active in the spirit. Jesus. I am praying for all. The spirit of laziness will condemn. Let them get strength in the spirit. Laziness in the spirit in the name of Jesus. Get the Name of Jesus. Fuga te porra. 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 Enquanto mexer system. Banyuka in the spirit. They begin to access
tap in the world. So laziness will make you drunk. Sometimes laziness ayikwenza uphuceke lento okusuka ukuthi phela iyenza ukuthi uphile la wonke umuntu mfowethu empilweni nje wonke umuntu akekho umuntu ongafuna ukukhula kwawena mnikazi wena ilevel ethile nje usuhlala isikhathi eside kwena ikhathaza kwawena ngathi ayazikhathele manje ngikhathele manje letho irrational purchasing. So look, rational purchasing. Let's put rational purchasing. Let's start with rational purchasing. Listen, purchasing my favorite. Ngakho ngiqala ngawo nje mangikhuluma ngishika. Angisho ukuthi ningibelesele ngawo soxabana. Rational purchasing. Wathi ubaba wathi purchasing. Olesibili soxabana. Rational purchasing today. Purchasing no purchasing kusasa. Purchasing no purchasing kusasa. Ekumnandi yanto. But in the fourth day, it ain't right. It means it cutters. Which as I feel like another intention. Masambe kakhulu ekhanda Pastor. Yes. My ministry. Islam center wena ezithi. This is difficult. Ithi manje yazi ke manje. Uvuka bomsu. Lethi yabona mama mashi. Abawenzi nobhothi laba imnandi lento wonke umuntu uyayikhalela nawe uqinisa uba uyakhathala uba exhausted ngesikhathi level yakho you feel like ushiye uNkulunkulu kanti level but Nike ngeke unyukele kwi-level enhle ungakayishintshi nje ngoba kwayona lokuyona izalwe into ethile oyenza. If you want to see change, change ayixoshwa phansi demands certain sacrifice. God sacrifice all these people you celebrate in the Bible in the history, legends, go and visit their tribes. These people never lived like people. They were peeling out the back because you cannot be publicly abnormal, privately normal. I wish actually bus ezongethela abanye abantu engaphinde bashumayeze ikhona ngibazana. Awukwazi ukuba normal esithe musuba abnormal public. Umuntu uyi-result ye-privacy yakhe. If you are lazy, private, lazy in the spirit, lazy in prayer, lazy entweni zikamoya, ungacabanga ukuthi uzoba sharp. Discover nje. Lethi jena lethu discover ukuthi abafana bebhola bajima kakhulu bathathu. Jola bamafutha. Lapha into azanele bavuke kuseni bajima. Mabejima, sometimes they will spend 2 hours. Emini bayabuya bawushaya. Ntambama kuna something exercises of anti-power. Badlala kathathu ngosuku cha badlala. Badlala 2 hours cha. Badlala 45 minutes ba break. Badlala 19 minutes. Badlala 2 hours ungena. No, when senze training enkulu. Ukuze mase siya public is inenza abafana bagijime uqala igame iziyophela akuqala egroundini wena ucabanga wana bagijime eground cathi nawe uzovela wehlela kumali khuzana wambe uyongena lapha ugijima no lento abayenza lapha bayenze kakhulu esithe ingakho ilula phambili uma ke wa lazy in the spirit wa lazy ukuvuka vuka ngekhathi eaquad vuka ngesikhathi inyama icomfortable kahle ingubo uqala uthi baba wethu sezulwini wathi uyabhayisa nje nawe akekho kufana na
bayede inkosi yama uzikhanda ngathi liyaphenduka uzikhanda ngathi liyaphenduka lithi uzobona nje yazi ngiyeze usathana athi yazi ukulala khona okungcono kunokuthandaza uthi yazi ukuthi yasathana ngicela ukuphawula nami ukuthandaza khona okungcono kunokulala bayede inkosi athi usathana ukulala ikhona okungcono kunokuthandaza uthi mana sathana ngiqede mana ukuthandaza okungcono kunokulala manje bayede inkosi athi usathana ungcono ukuthi uyolala uthi ngokungcono kube ngiyathandaza. Once you do that, you begin the realm of the spirit. Slowly but surely umnyango wasezulwini uyavuka. Enkathi ukuthandaza ngekhathi engekho comfortable ezulwini kuthiwa khona umuntu ongqongqozayo ngicela nimvulele eyintweni ngeke mfowethu udla ngoJanuary kuze kuthi same meal, same sikhathi, same lokuza, same pace, same time, January to December, and think you will ngeke mfowethu ulala kanye nezinkukhu awuqwashi. Laba bavusa amawashi ayibazi laba bavusa amawashi icuphe kodwa iwashi ucuphe ngalendlela ukuthi ikuvuse ngesikhathi esikahle ufuna nabo niyosishintsha ikhathi onaso maintain ongenaso hamba uyoshintsha indlela yokuthanda awudegubuthi fanele ube nesilalela fanele ube nesikhathi sokuthandaza be right ngelilanga wake waba wake waba i-cross night yakho iyeke le sho yakho uthoje siyangena namhlanje ngomngcelo ngo7 uyathandaza angazi ukuthi uyibiza ngani makuyi6 to 6 fanele shothi kube kuyiyona uma ngiyona ke shothi ke iyona ke 6 to 12 kodwa wena noma ongcelo uthu not praying and post ipost yakho ifakwe ezulwini hamba uyongena endaweni yokuthandaza uthi ngiyoze ngiphume after 12 uthi la ngizohlala noNkulunkulu sizothandaza uthandaza ekhapha ndombo ndola mande ndamba hamba uyifaka ke leyo nto kuyilokhuzana yakho hamba uyifake kwi-calendar let timetable yakho hamba uyisetha lo nto hamba uyohlela ikhathi engajwayelekile i-diary yakho ayibe nekhathi eyi-supernatural uyingozi uma uney'khathi eyi-natural kanti ufuna uku-invade u-supernatural natural uvuka kanye nabo bonke baba uthi usezulwini masiyabonga uNkulunkulu wami siyabonga sesivukile sibonga ekuseni baba uNkulunkulu wami sesiyaphuma njengamanje siyongena ematekisini baba hey ematekisini kuney'ngozi baba hey lezi iy'ngozi ezisematekisini baba hey ziyayidala phela inkinga nkosi yami gcina baba nasemsebenzini baba ngibuye kahle nje ngifuna ukuhamba kahle ngibuye kahle athi uNkulunkulu okay uhambe kahle kuzobuya kahle athi iphi ingilosi legada abantu abaya ematekisini hambani nalo ufuna ukugada ematekisini but ey'ntweni zasezulwini kuthiwa hayi akaze akhulume ngazo akakayiqualify uqualify ilevel yokugcinwa ematekisini hambani nayo itekisini sathanda ukube bengiseGhana then uthole call moyingcwele ethi hamba eThekwini ufuna ushumayela le message bengishumayela uzohamba ngama-cost akho uma uqeda ubuyele ekhaya bengeke hesitate bengizobuka ama-flight imali yami at fly to Durban at Bridges ngisho ukuthi there is no amount engakwazi ukuholda ukuyigcina ayikho i-saving engayenza uma uNkosi ekuthuma this ngenza any sacrifice to go to any person of this. I'm trying to
what I'm preaching today is one of the things that I live in my life. If your ears is when ngendlebe enetsho if you want to know the deepest of my ministry, of my calling, alala around what I'm doing. This is what I'm doing to see the church in Ezra. Noma ngakwazanga ukuyikhuluma bakhona but seeing the church in Ezra is one of my prayers. I'm not happy. And I told the Lord, I know you don't see us as denominations. Sometimes you don't see us as individuals. Sometimes you don't see us. You see us as generation. I said one day, if so we took 10 yongena generation and I'm a minister, we have a prophet. You know what you present for that. All the prophets are saying that during this period, young apostle come and submit your works. We are not different from Isaiah. Basugumo Isaiah that hey, Isaiah, Baba, the generation here, they are told umusa. Yakwazi ukubona ngisho iwudle lizohlatshwa. Sakushumayela thina singakubonanga enyameni. Sathi wawungenasimo uba singakubheka. Sithi ubani owakholwa umyalezo wethu. Wathi ingalo kaJehova yalulelwa bani na? Uphakamo Jeremiah. Uphakamo Elijah. Athi Eli, I know this God. Athi I know this God. Igeneration yam samkhombisa lo nkulunkulu. Bambona lo nkulunkulu. Athi ngizothatha okuyi-1 baba kuningi kakhulu. Saka sanyukela eKhamel. Nganyuka nabo bonke abaprofeti bakaBhali. Ngakhuluma izwi elingaze likhulunywe umuntu. Ngathi angaphathi mentshiso, ungaphathwa lutho. Kodwa kubeka imhlatshelo into engazi yenzeke kwihistory. Bafowethu sengaze kuqala icilongo, sengaze suqopha umlando. Senze into engakazi yenzeke emlandweni. Do it again, Lord. Oh my God. Do it again. Baba, icilongo lingakakhali. Do it again. Ready before the rapture. Do it for the glory of Jesus. Oh my God. Send your angels. Do it for the glory of Jesus. Not for men.